Jesu Kristu oyinkosi, angibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Siyambonga uNkulunkulu, sikuwo lo nyaka omusha, sibonga ukuthandwa, sibonga ukunakekelwa, ake sikhuleke. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, sikunikeza udumo, Baba wethu ongcwele, ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Sibonga ukuthi Nkosi uye wamletha owakho impela umntwana wazofa endaweni yethu. Sibonga umusa, sibonga uthando, sibonga ukunakekelwa. Inhliziyo yami kulolu suku isho ngaphakathi ukuthi kungathathwa konke ngisale noJesu ungukuphila kwami. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyabonga ngaye. Sibonga ukuthi ufike waba yindlela, waba yiqiniso, waba ukuphila. Sibonga ukuthi siyenzele umusa ukuthi sibone ukukhanya. Sibonga ngalolu suku uNkulunkulu wethu siphe lona kulo nyaka enyangeni yokuqala. Sikunikeza udumo ngoba wena uNkulunkulu, hayi ngoba usenzele konke okuhle, kodwa ngoba uNkulunkulu odalile usuku oluhle nolubi. Saze saqonda ukuthi konke kusesandleni sakho, konke kudaliwe nguwe. Siyabonga Baba wethu ongcwele, sofunda izwi lakho, sikhuleke njengalo nakuyo le platform. Hlanganyela nathi njengokuthembisa ukuthi makuhlangana ababili nabathathu ngezwi lakho ukhona. Siyabonga Nkosi, sizofunda izwi lakho, khuluma ngalo kithi ngamunye ngamunye. Ngegama elihle lenkosi yethu Jesu siyanxusa. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu oyinkosi. Bazalwane, ngiyafisa nje ukuthi sisazokhuluma ngesizokhuluma ngakho namhlanje. Sibuke isimo esiphila phakathi kwaso, sifunde izwi likaNkulunkulu. Abaningi bethu basemkhosini bakhulekela izinto ezithize eziseyinhlizweni zabo, kodwa futhi sinxusa ukuthi sikhule kumoya. Kusho ukuthi ne-understanding yethu ikhule ey'ntweni kaNkulunkulu, kuze kuthi siphiwe nokuhlakanipha ukuthi siqonde lokho esikunikiwe kwaba yifa lethu nalabantwana bethu. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu ngalesi sikhathi sonyaka lapho sibona khona ney'hlahla zijabula zihlaza notshani buhlaza. Kuthi mangabe liphumile labalela kakhulu kubune, kodwa ekuseni kuvuke kukuhle, hlakaniphile, kuhlaza kahle. Sengathi kungaba njalo ey'mpilweni zethu. Uma sidlula esivunguvungwini sikwazi ukuphinde sivuke. Sizofunda amahubo. Ngicela siye sivule incwadi yamahubo. Amahubo 121. Nizongixolela-ke ukuthi ngithe mangiqala ivolume yefoni bengayikhuphulile. Nizongixolela noqale nikhuphule, mhlawumbe ngokuhamba kwesikhathi izoba settled. Sizofunda amahubo 121. Sifunde khona ihubo nje lonke 121. Uxolo libhalwe ngokuthi-ke la ukwethemba ukulondoloza kukaNkulunkulu. Bese siyafunda-ke. Ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni. Usizo lwami luvelaphi na? Usizo lwami luvela kuJehova owenzile izulu nomhlaba. Akayikuvuma ukuba unyawo lwakho lushelele.
okulondolozayo akayikozela. Bheka, olonda u-Israyeli akozeli akalali. UJehova ungumlondi wakho, uJehova ungumthunzi wakho ngasesandleni sakho sokunene. Ilanga alikukushaye emini, nenyanga ebusuku. UJehova uyakukulondoloza ebini bonke, uyakulonda umphefumulo wakho. UJehova uyakulondoloza ukuphuma kwakho nokungena kwakho kusukela kulesi sikhathi kuze kube phakade. Amen. Izwi-ke leli bazalwane esizokhuluma ngalo. Sicela uNkulunkulu ukuthi aligqamise, alandise ey'nhlizweni zethu. Sibe nokuqonda okupheleleyo ukuthi lisho ukuthini leli hubo kithina. Kulezi iy'nsuku isikhathini esiphila kuso kunezimo eziningi ezimbi esiyibonayo singabantwana bakhe. Nalabo-ke abangabantu bakhe bayazibona. Bese kuthi kulezo zimo simele ukufunda, simele ukudlula nesifundo esithize. Ngike ngakhuluma ngalento ukuthi ezimeni zonke simele ukuthatha isifundo. Athi-ke uJobe, usuku oluhle nalolo olubi zonke usidalile uNkulunkulu. Okusinikeza ukuqonda ukuthi uNkulunkulu wethu uyena umnikazi wezinto zonke. Uyena ophethe konke. Uyena o-in control. Kungalokho-ke umbhalo waleli hubo anikeza leli hubo ukuthi ukwethemba kulondoloza kaNkulunkulu. Ngoba wayazi ukuthi zikhona iy'khathi ezinzima la impilo yomuntu iba sengcupheni, ibe sebucayini, ibe sengozini, mhlawumbe ingozi yokufa. Kube khona iy'khathi la kuba nenjabulo, kube nempilo emnandi. Kube khona iy'khathi la kunokuthula, kungabe bikho ngisho nokuxokozela. Kube khona iy'khathi la kunomsindo, kuxatshanwa. Kube khona iy'khathi la kubulawana khona. So umbhalo waleli hubo wayeziqonda zonke lezo y'khathi. Angazi ukuthi ubani umbhali, noma uyena uDavide noma kuyena, angizange ngisabheka, angizange ngisaresearch. Kodwa engikutholile ngaleli hubo ngizindla ngalo. Sisesikhathini sokufundiswa isizindle kakhulu ngalo. Siphiwe leli thuba la kufanele sivale khona ibhizi. Bese siyathula, siyalalelisisa. Thema ngizindla ngaleli hubo. Ngabheka isikhathi esiphila kusona. Sengimdala-ke mina, ngikhule ngathola ithuba lokuba ingane. Ngathola ithuba lokuhamba iy'teji zonke. Ngaba ingane, ngaba itshitshi, ngaba intombi, ngaba umama. Ngisengugogo manje. Kulesi sikhathi esiphila kuso, iy'ngane zethu zivela zingabi nobungane, kodwa zibe nobuntu obudala. Zibe umuntu omdala, ingqondo isivele idungekile, isigcwele izinto ey'ningi. Ngesinye isikhathi lowo muzwa uyaphoqwa enganeni. Ngesinye isikhathi lowo muzwa uyayifikela ingane. Mhlawumbe ishiwe ngabazali, ifunda ukuzimela iyincane. Mhlawumbe ishiwe ney'ngane ey'ncane, ifunda ukuba umama iyincane, noma ufunda ukuba ubaba iyincane ngenxa yokuthi ishiwe ney'ngane ey'ncane, abazali bashona. Iy'khathi ezingemnandi. Isikhathi esiphila kuso, isikhathi esisikhombisa ngokusobala ukuthi asakhile la.
singabahambayo impela. Isimo siguqukile kulezi insuku, sibona umhosha uthatha imiphefumulo yabantu. Umhosha bazalwane, mina ngisho umfulo omkhulu, ngisho umhosha, ukuguquka kwezikhathi. Kulezi insuku sibona kwandile abantu abazibulalayo, ama-suicide andile kakhulu, iy'ngqondo zidungekile. Uxolo. Kulesi sikhathi iy'ngane ey'ncane zesikole, umuntu osabhekelwe umama nobaba ukuthi uyadla uyagqoka, umuntu osathi noma ngabe udinga ipeni alicele kumzali, sibabona bey'bulala ngenxa yokuthi bazithola benengcindezi ngaphandle. Ingcindezi, ukhwantalala, alisaphathi abantu abadala kuphela, seliphatha ney'ngane ey'ncane. O9 years, o11 years bakhomitha i-suicide. Ukuguquka kwey'khathi, sibona izinto ey'ningi ezisehlelayo, nemikhuba emibi esabekayo, ethusayo, la umuntu ekwazi ukubulala umuntu, amqhaqhe, amhlinze. Izinto esasingakazi siyicabanga, umbulala kanjani umuntu ekubhekile, la kubulawa khona iy'ngane, la kuphoswa khona iy'ngane emfuleni, la umzali azala ingane ayishiye esigangeni. Imikhuba emibi esabekayo, ethusayo, esasingakazi sicabanga ukuthi yoba khona. Sibuka nje ngisho nendlela esesiswela ngayo manje. Ububha babukhona kwakudala, kwakukhona ukuhlupheka nakuqala, kodwa iy'ngane zaziya esikoleni, iy'ngane zazingalali zingadlile, izingane zazingami emgwaqeni sihambe sicela. Kodwa siyakubona kuyenzeka manje. Manje enhlizweni yami ngiyabheka, sekhona nezifo esasingakaze sazi ukuthi zikhona. Izifo ezazikhona sisazibona, sisaqhelekile, ucoko nje asisazi singalibona. Mhlambe ngaligcina, mhlambe ngangimncane kakhulu, ngisanda ukuqala ukusebenza. Futhi nakho ngiluzwa ngendaba, ngaze ngayolibona ngoba kufanele ngiye esenteni lapho babekwa khona abantu abatholakala benalo. So sekunezifo ezinye esingazazi ezintsha, izifo kwesinye isikhathi ezingalapheki. Sekunezifo ezintsha ezivele zivele nje umuntu abe naso uzwe kuthiwa eze washona. Nampo COVID sasingakaze sibe nabo, sesinabo. Sekukhona izifo ezizalwe yi-COVID emzimbeni yethu. Isikhathi esishoyo ukuthi asakhile la, kusho ukuthi siyamuva, kusho ukuthi nathi njengabantwana bakwa-Israyeli siyamuva, sisuke endaweni ethize sibheke endaweni ethize. Manje-ke ihubo esilifundayo lithi uyedwa singamethemba. Ihubo esilifundayo namhlanje lithi phakamisa amehlo, susa amehlo akho kuzo zonke lezi zinto, ubese uwabhekise phezulu. Kuyenzeka ngesinye isikhathi uvuke ekuseni ulangazelela ukubona mhlambe intaba oyijwayele, ngakithi kuney'ntaba. So uma uphuma endlini nje ekhaya, into yokuqala oyibhekayo ubheke ey'ntabeni, ubheke mhlambe kuney'nkomo ey'hambayo, mhlambe kuhamba abantu kude laphaya, kube nokuthula emphefumulweni. So nase empini yomphefumulo kuya-refresh ukuphakamisa amehlo, uwasuse kuzo zonke lezi zinto ezila. Ngingathi ngelinye ilanga ngisekhaya kithi la ngizalwa khona, ngiyaphuma-ke, uma uphuma-ke khona uhlangatshezo zinkukhu, zizothi ngci lapha ey'nyaweni zakho, kufanele ziphe, bese ziyakudedela ukhuleka ukuhamba. Uma ngabe ngifuna ukuphakamisa amehlo ami, ngibheke la ngijwayele ukubheka khona, no iy'nkukhu nazi, sekufanele angehlise amehlo ngibheke zona. Ngesikhathi ngehlisa amehlo, next time ngiphakamisa amehlo, ifu selithe mbo, angazi noma yifu noma inkungu, isithe ngci entabeni.
Lokhu namhlanje mangizindla ngaleli hubo kuyangiqaphelisisa ukuthi ukususa amehlo entabeni kuletha inkinga. Ake singawasusa amehlo ethu uNkulunkulu. Uyena owazi konke, uyena odale konke, uyena ovumela konke okufanele ukuthi akakuvumele, uyena futhi okunqabelayo okufanele awenqabele. Uthi uverse 8 waleli hubo uthi ulonda ngisho ukuphuma nokungena, uwazi yonke into, uyi-in control. Namhlanje next week kuvulwa iy'kole, kukhona abangazi ukuthi bazomisa kanjani, khona abangazi ngempela ukuthi sizokwenze njani. Kukhona abaney'kweletu zonyaka odlulile okusafanele bayikliyerishe ukuze bathole imiphumela. Kukhona abangenalo ithemba, cha ithemba likhona, uNkulunkulu ukhona, ufuna ukuthi ukholwe uye, themba yena, ukholwe nguye, yena-ke uzokwenza. Uthi-ke uma ngabe unikela inhliziyo yakhe kuye nomphefumulo, uJehova uzokwenza okudingayo, uJehova uzobheka iy'dingo zakho. Thina okwethu ukufuna yena. Uthi umbhalo wehubo, ngiyawaphakamisa amehlo ami, usizo lwami luvela kuJehova. Uma ngabe ungasaboni ukuthi yini engakusiza, usizo luzovela kuNkulunkulu. Nakuso sonke lesi simo engiqale ngasibala, besingawaphakamisa amehlo ethu, sisuse amehlo ethu kulezi y'nkinga sibheke kuNkulunkulu. Ngike ngimangale ngizwe umuntu ethi kodwa uNkulunkulu besekuphi, uNkulunkulu uthi bethini. uNkulunkulu khona ngekhathi zonke, kodwa thina siwavusa amehlo simbheke. Uthi ngifuneni ngisenokuthola, ningifunisise nangenhliziyo yenu. Uzathi uma ngabe siyisithoba sifuna ubuso bakhe, uthi ngempela uyophenduka asenze lokuhle. uNkulunkulu oyithembiso, uNkulunkulu weqiniso, uNkulunkulu omiyo, uNkulunkulu ongadideki, uthi akalala kozeli. Lisho njalo leli hubo lithi akayuvuma ngisho ukuthi unyawo lushelele. Noma ngabe usubekelwe udaka, noma ngabe usubekelwe islope, angazi ngizothi yini islope, indawo eyehlelayo kakhulu, maqede ibe nodaka, kodwa ngeke ushelele uma ngabe elondo unyawo lwakho uNkulunkulu. Uma ngabe-ke sizohlala sibheke, siphakamise amehlo ethu siwabhekise kuye, uNkulunkulu owenze njalo, uNkulunkulu ongavumi ukuthi unyawo lushelele. Kuthi sekuthi iya kumashonisa uyoboleka imali ye-uniform, athi ongaphakathi kuwe hlala uthule wazi ukuthi ngiNkulunkulu, bese uyahlala uyaguqa khuleke uthi Nkosi ngila, ngidinga wena. Ngempela uzobona khona okuzokwenzeka uma uzokholwa. Lithi izwi kumele sikholwe, uma ngabe singakholwa angeke kwenzeke. Uthi kumaHebheru 11 verse 6, ngiyacabanga verse 6 uthi kepha-ke ngaphandle kokholwa akwenzeki ukumthokozisa, ngokuba ozayo kuNkulunkulu umele ukukholwa ukuthi ukhona nokuthi ungumvuzo walaba abamfunayo. Uma umfuna kunomvuzo okuhlalela. Umvuzo-ke yinto esiyijabulelayo sonke. Akwenzeki uthole umvuzo ongawuthandi. Umvuzo uhlala umuhle, umvuzo uhlala umnandi, umvuzo uhlezi uyilento oyidingayo. Uyazi ukuthi uma udinga ukuze uqine ekukholweni, uyawuthola umvuzo uma uya kuNkulunkulu uzizwe uqinile. Kulezi iy'nsuku sikhulekela ukuthi sibe nakho ukuqina nje ngisho nakumoya, sibe nakho nje ukujula, sizizwe sixhumile kuNkulunkulu. Ngoba phela uJesu uthe yena uwumvini, thina singamagatsha. Ukwazi ukuba igatsha lomvini ungesiwo umvini kwawena. Kufanele ukuthi yiba igatsha lesihlahla oxhume kusona. So bazalwane, namhlanje ngithi angikhulume ngalento ngoba ngiyazi isikole siyavulwa. Baningi omama khona lade ngifunda khona nje ukuthi umama udlise iy'ngane iyogathi
enomuthi wokubulala amagundwane naye wayidla, bafa bobathathu, batholakala endlini sebefile. Yileso-ke ilolo khwantalala, bazalwane, olwenza ukuthi ngithi phakamisa amehlo. Phakamisa amehlo. Phakamisa amehlo akho, mbheke uJehova, mfune esenokutholwa. Akungamfuneli isimo ubhekene naso. Akumfuneli ukuthula kwasemphefumulweni wakho. Ngoba izinto eziningi, bazalwane, zonakala ukuthi sisuke sibe nepanic, sibe nokusaba, sibe uzoyibeka kanjani? Sibe nokungabi nakho ukuthula, sibe nokuthuthumela. Bathi ngesilungu ama-panic attack. Ngazi ngizokusho kanjani ngolimi olujwayelekile. Uyabona uma usunale panic, ukusaba okufika njengefu, ake ngisho kanjalo, ukuthuka. Uma sesethuka, bazalwane, uma wethuka awenzi izinto kahle. Ake ngithi nje uphethe iplate elifayo esandleni, kuyalinganisa. Bese kwakhona into ezokwethusa, uyalidedela liphahlazeke. So ngokunjalo nasempilweni, uma wethuka uwenza izinto wrong, awukwenzi oku-right. Ingakho uthola ukuthi abantu bathatha isinqumo sokuyibulala. Babheka manje, ababheki kusasa. Ngoba uma ngabe beliguqubele namhlanje, kusasa lizobalela. Uma ngabe belina namhlanje, kusasa lizophenya. Uma beliduma namhlanje, sizodlula izulu, sibone uthingo lwenkosazana. Bazalwane, ngifisa ukuthi ngikhulume nabo bonke abantu abaphelelwe ithemba namhlanje, ukuthi ithemba linguJesu. Akuthembe yena nje, ukuyeke konke okunye, uyeke ubaba, uyeke umama, uyeke ugogo, uyeke umkhulu, uyeke umyeni, uyeke iy'ngane, amadodana namadodakazi. Ukuthembe nje uJesu, ukuthemba uNkulunkulu wakho, ukubona izinto azokwenzela zona. Uthi ngifuneni ngisenokuthola. Uthi uma ngabe simfuna, ukumthokozisa, kodwa uma ngabe simfuna, yena uzoba simfuna ngokukholwa, uzosivuza ngokukholwa wethu. Likhona ithemba. Uthi uJobe udlule kuzo zonke lezi zimo. Uthi uJobe eyinkulu kunalezi mhlambe thina esibhekene nazo njengamanje. Kodwa uJobe uyadlula lapho, uyabaqinisekisa abangani bakhe. Uthi usuku olubi nalo ludalwe uNkulunkulu, ukuze sicoshe isifundo kulona. Ukuze ngoba immediately uma umntwana kaNkulunkulu, ngokushesha uma ngabe uwehlelwa into ethize, ucabanga ukuthi kukuphi la ngenza ngakahle khona. Uma ngabe nje ake ngilinganise ngento esiyaziyo, uma ngabe uqale umsebenzi noma uqala iproject ethize, bese uyiplane kahle bese ivele ibhede, uyohlehlela emuva ubheke ukuthi kuphi la ngenze khona wrong. Kanjalo-ke uNkulunkulu wethu usinikeza lelo thuba lokuthi sizihlole masingena endaweni enzima, ukuthi kungani. uJobe wasihlola, wasithola ukuthi akawunile uNkulunkulu, wama lapho. Nawe ungama, uma ekutheni Nkosi angikwenzanga okubi, angizange ngimhlebe umakhelwane wami, angizange ngithuke inhlamba, angizange ngikhulume amanga, angizange ngintshontshe, angizange ngibulale, angizange ngenze lutho. Uzihlole. Ngesikhathi uzihlola, ufuna ubuso bakhe. Uthi Inkosi ibheka amabala, athi ocula kahle, athi amabala onke angcolisa umoya, ngihlanze kuwo. Kukhona amabala okungalula ukuthi sisheshe siwabone, kodwa uNkulunkulu uyawabona. Kodwa uma siza kuye sithi Inkosi ngihlanze, uzosikhombisa wona ukuze siwalungise. Asihlanze kuwo. Bazalwane, simfuneni uNkulunkulu, asiphakamiseni amehlo ethu, sibheke kuye, usizo lwethu lukuye. Ngoba yena vele akavumi nokuthi unyawo lwethu lushelele, futhi yena akozeli, yena akalali. Akozeli, akalali. IBhayibheli lami alisho ukuthi akafilishi drowsy. Angithi masikhuluma isingisi sithi umuntu drowsy mayezele. Kodwa iBhayibheli lami lithi akasilambarishi.
kusho ukuthi akaqali ngokudedela umzimba akhathale bese yalala. Akakukhonga ukukhathala uNkulunkulu wethu. Akakukhonga ukulala uNkulunkulu wethu. Kodwa uNkulunkulu ohlezi sibhekile njalo. So la sihamba khona, noma ngabe sihambe endaweni enameva, noma sihambe ematsheni, noma sihambe emadwaleni, noma ngabe sihambe odakeni, yena kalele uyalondoloza unyawo lwethu ukuthi lungasheleli. Bazalwane, uyaqala unyaka musuyithola usengcindezini kamashonisa ngoba uzobe usuhlanganyele kanye naye. Musukuyithola usengcindezini yokuhamba ufuna izinto la kungafanele uyifune khona. Ukhona uNkulunkulu unakho konke. Iya kuye ngesikhathi esifaneleyo uzokunikeza. uJesu Kristu inkosi sasikhuleke. Siyabonga Baba wethu ongcwele, izwi lakho ntambama. UJehova igama lakho. Sikukhonza ngoba unguJehova, unguNkulunkulu wethu. Wena uNkulunkulu ongakhethi ubuso bomuntu, uNkulunkulu wenyama yonke. uNkulunkulu osazi kahle sidaliwe nguwe ngomfanekiso wakho ukuthi sikufuze. Nkosi, kungenzeka ukuba sisakufuzile-ke, kodwa siyafisa ukubuyela endaweni siyokukufuza. Sifuna umbuso wakho kuqala, bese konke ukwenezela kithi. Iy'dingo zethu zonke zibonwe nguwe. Siyabonga Nkosi ngezwi lakho. Siyabonga ngothando sithanda ngalo. Siyabonga nondlela osihambisa yona. Siyabonga Nkosi nehlane esingena kulo uma nje singena nawe. Nolwandle olubovu esingena kulo uma nje singena nawe. Athi uma ngabe Nkosi ungahambi nathi, asiyukuhamba. Siyabonga Baba wethu ongcwele. Sikunikeza udumo, sivule ingqondo. Sinikele imiphefumulo yethu kuwe ukuba siqonde izwi lakho. Sinikele inhliziyo yethu kuwe ukuba sikwazi uNkulunkulu wethu. Inhliziyo zethu zivulekele kuwena. Sicela ukuqondiswa ngeqiniso. Sigezwe ngezwi lakho. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane ngezwi lakhe. uJesu Kristu inkosi. Amen.